uNkulunkulu phile phushe phumelele kama kupastor number isenza kuphela ngoba uyimember so ngo-9 ekuseni ntambama from Monday to Friday kuphela on WhatsApp angithumela ama-SMS Nkosinathi Richard Muthwa 768 sawubona pastor ngicela ukubuza ngabe kuchazani ibuphe sengathi ngipheke inhlwathi ebhodweni yaze yavuthwa ngayikhipha ebhodweni ngasiyiqatha ngalila nganika-ke enye izingane zami nayo yadla khona inyama yalenhlwathi ibingekho mhlophe ubungathi inyama yenkomo kusho ukuthi-ke la umfokamuthwa useke wayedla inyama yenhlwathi ngoba uyayazi ukuthi imhlophe ebisiphekiwe uyakwazi ukudifferentiate between inyama yenhlwathi nenyama yenkomo so le nyama tasted or look like inyama yenkomo akube siphe phela umuthwa sidla nathi inyama yenhlwathi ukuthi imnandi kanjani so number 1 ingenzeka uma uphupha inyama yenhlwathi ube uphawu olungeluku uma uyidla usuke kusho ukuthi ingenzeka uzosinqoba isitha sakho Leviticus 26:7 ngiyakuxosha izitha zenu ziye phambi kwenu ngenkemba 2 futhi uma uphupha inyama yenhlwathi ngawuphawu olungeluku uma uyidla olungabili kusho ukuthi ingenzeka uzothatha imali esithini sakho noma kwisitha sizokunikeza imali uma kungukuthi kade sikukweleta Izaga 6:31 ngilitholile isela futhi kumele-ke lingibuyisele ngasikhombisa lokhu elikwebile 3 ngokwesintu uma uphupha inyama yenhlwathi kungaba uphawu olungeluku uma uyidla olungabe likhombela ukuthi ngenzeka uyakhonjisa ukuthi unemimoya nobizo lobungoma futhi ngenzeka uzothwasa ngokuhamba kwesikhathi surely njengoba le nyama uyidla bese uyinika omunye wabantu bakho ubaniki bonke okungenzeka lo mntwana lo uyena ozohamba enyathelweni zakho uma umuntu kungukuthi wena umuntu kamoya probably lo mntwana onyathelo uzohamba kuphi on your footsteps naye unemimoya 4 kwesinye isikhathi-ke uma uphupha inyama yenhlwathi uphawu olungelubi uma uyidla lungasho la ukuthi ngenzeka le mimoya noma leli dlozi elikwembethe yilona elikupha inhlanhla yemali noma yencebo noma inhlalakahle asivaleke number 5 uma uphupha inyama yenhlwathi ngabuye kube uphawu olubi uma uyidla olungasho ukuthi ngenzeka kade udliswa wena ngokaMathewu 7:9 noma ngumuphi umuntu inongathi uma indodana yakhe icela isinkwa ayinike itshe noma icela inhlanzi ayinike inyoka na Leviticus 11:42 zonke zihamba ngesisu nazo zonke zihamba ngezinyawo ezine noma eziningi nazo zonke ezinawuzelayo emhlabeni ingazidli ngoba ziyisinyengiso siyabonga esibheka lapho uphawu inyama yenhlwathi